Manje ngisedunyelwa ikhanda. Angazi ukuthi ngenzenjani. Ngishayele bonke abantu engibaziyo izolo ngibuza ukuthi mhlawumbe abazange bambone nomhlongo. Kodwa bonke balandulile. Uthi akukho lapho edlulele khona sisi. Angiboni ukuthi kukhona okumvelele. Mfowethu. Asashiya umshado wendodakazi yakhe ayithanda kangaka. Adlulele phi nje kodwa? Khona emhleni eyasho uma ngabe ngizobuya. Akakaze nje uhlonganyamalale kungaziwa ukuthi ushone ngaphi. Umzimba wami angiwuzwa nje kahle. Nje nje. Kusobala. Kufuneka siyomfuna. Eh, baba omncane, sizoqala kuphi nje ngempela? Kuzohamba mina mama. Ngizoqala esibhedlela. Ngisuke lapho uma ngingamtholi ngiye emaphoyiseni. Mntana. Bese ngenze njani-ke mina ngihlale nje ngisonge izandla. Cha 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 mama. Wena kuhle ube sesitolo. Ude ushaya ucingo. Ubuze nawe lapho ongabuza khona. Qiniso lelo. Ngoba ngeke ngishiye isitolo sodwa nezisebenzi. Hawu mama, abantu bese bethini bekubona sewuqhwakele lapha esefeni ubaba engaziwa. Kodwa nami ngikubona kuyiphutha lokho sisi. Kungangcono kuhambe yena ubabazile lo. Wena ulinde lapha ekhaya. Uqinisile ubaba omncane mama. Mina ngizokwehlukaniselana noZuzumuzi ngoba igoli leli likhulu. Uzokuthi ezungeza lapha elokishini ngibe ngimfuna ngasedolobheni. Hello Khize. Hawu. Yazi ushaya nje nami bengithi ngiyaliphakamisa ucingo ngizokushayela. Ilale kanjani kodwa Khize? Kodwa ngilala kuphi Ndlovu? Angisabangi ukuthi qotho buthongo. Ngiluke ngisabheka nawayizolo. Hey, bekufanele Khize. Kanti ukunyamalala kwendoda kuyinsangu yini? Uyazi. Uyazi Mandlovu. Ngidudula ikhanda kumanje. Nabantu abamabekho bahambile. Angisazi ukuthi ngizocetshiswa ubani. Yazi Khize bengithi ngiyakushayela ngoba ngifuna ukuza lapho. Bengathandi ukufika ungekho. Hayi, khona Ndlovu. Hayi-ke kulungile sengisendleleni unganyakazi. Sale kahle. Yeah. Kancane. Mina ngobheda besona. Banovalo entanyeni labashayela amafutha. Basibangela umsindo nje. Basasheshe kakhulu ndodana. Sesojika khona la khona la. Khona la. Awu bamncane. Kanti angazi yini lapho ohlala khona. Hayi. Sesifikile, sesifikile. Hayi, hayi cha. Uyayishaya mfoka Mhlongo. Uhambe kahle. Sobonana ntambama ekhaya sesimtholile umfowethu. Hayi somthola bamncane. Mafakude. Mafakude ukhona? Mafakude. Mafakude ukhona? Yebo, ngingalapha. Hawu, kuwe Mhlongo. Yilo ngikugcina izolo uye emshadweni. Yebo kunjalo. Ngisuke ngabanjwa inkinga lapha yokunyamalala komfowethu. Namanje ngisendleleni ngiyedlula ngisayomfuna. Umfowenu unyamalele. Ingabe udliwe yini nkosi yami? Sonke siyabuzana mami. Bengicela amanzi ashisayo ngizokwazi ukwesula into. Hawu, akhona nje mane ayabila. Nanka mfana wami. Ngiyabonga Mafakude. Sengathi ningamfuna nimthole bo, izwe solonakala. Oh, mina ndoda. Sanibona ntombi. Yebo, Ubaba akabuyi. nami ngiyabona. Ngithunywe la isitolo. Hawu, Kuthiwa ngizobheka isisefo. pho mina ngenzeni? Uma ubaba engekho uhlala uma kulesi sihlalo. Njengoba engekho-ke uzohlala mina. Pho ubungasho ngani? Wentombi. Uzoqedela customer wena manje. Sanibona bo. Yebo. Hawu ninjani makhosi? Hayi sikhona. Ngiselapha koMaMkhize. KwaMhlongo. Hayi, ngizonitshela uma sengibuya. Ha, makhosi. Ninjani kodwa? Hayi, ngiyabuya. Ngisalapha koMaMkhize kwaMhlongo. Ngizonixoxela uma ngibuya. Mamgobhozi, angichathazele sithini lapha kwamhlongo. Hey. Mphuthume wena bo. Zimbi indaba le wena. Kuthiwa phela uMhlongo ubaleke nentombazane esebenza esitolo leya kwaBiyela. Kahle wena bo. Usho intombi. Yena. Kunjalo hayi, umhlola mfundisi lona, into engakaze ngiyibone. Awushwele mgangathi. Awutana nikaMkhize. Ngiyabonga mfundisi, sale kahle. Kodwa ngisho mkhozi. Ngilale kanjani nje ebusuku? Njengoba ubona nje mkhozi, siluke sisaqhomolo zingawayizolo. Awusho mkhozi. Le ntombazane eyakwamyela isebenza lapha esitolo. Ikhona nje. Yebo, usho ngani mkhozi? Usho ngoba phela intokazi yakhuluma mkhozi. Esikhuluma sithini mkhozi? Mkhozi, ngasho ukuthi sengiqalile ngamanga. Sikhuluma sithini mamgobhozi? Ungamthutheleli mkhozi wami. Khuluma mamgobhozi. Phela izinsolo zithi njengoba uMhlongo engekho nje ubaleke nayo untombi lo. Kodwa mina ngibatshele kalula uMhlongo ngeke. Hello. Babazile, ukhona intombi lapha esitolo? Yebo mama ukhona. Mbize nje ngifuna ukukhuluma naye. Ntombi. Wentombi. Oh bathi usasendlini kane mama. Ah, uqinisile? Yebo mama uyena besesefeni ngesikhathi ngifika. Awungikhohlisi. Awu mama kodwa ngingakhohliselani. Kulungile. Thandi, silethele itiye. Izothiwani lena? Ngiyaxolisa ngokushiya embhedeni ngosuku lokuqala sishadile. Hawu umsebenzi kumsebenzi baba. Awubheke nje mina ngiqhomoloze lapha. Ngabe ngisemahhotela aphambili kanokusho ngizidlela i-honeymoon. Ewu, waze kanjani ukuthi ngila? Ngiqale ngazama ekhaya kodwa ngehluleka. Ngase ngizama lapha esitolo. Ewu, kunesiphithiphithi lapha engasazi. Sizophuma manje ngeveni. Ngizokwedlula lapha. Ewu, kulungileke Ben. Ewu, uzokungimise isibindi. Bye. Pinky! Pinky! Letha, siyahamba. Qaphela amaphoyisa ngoba uyabuya. Ah, ayini amaphoyisa. Hawu. Okay, gents. Okay, bro. Hayi ulalibonela. Ndlela, engathi ungabuya nalo ikhekhe. Hey, ungene kanjani la? Imoto ibingakhiwe ndoda. Awu. Uzophumelela. Ngaphumelela ukwenzani? Ukuyisusa inyamazane. Lalela la. Ubaba ulahlekile nje. Ngisayomfuna. Uyomfuna? Kanti Ngithe kuwe angifuni abantu bangibone nginawe. Kahle phela ndodana. Phuma. Asilungise ndodana. Ngithi phuma. Ngiyabonga. Next. Uxolo. Bengisacela ukubuza sikhulu. Khuluma mnumzane. Sidukelwe umfowethu. Manje ngithe ake ngizobheka. Ulahlekelwe ingqondo. Cha. Umfowethu uphile saka. Ungusomabhizinisi. Ulahleke nini? Izolo. Mhlonishwa ushiye umshado. Ubani igama lakhe? Uzakhe. Ehene uZakhe Mhlongo. Elinye? Elinye Solomon. Ehene Solomon Zakhe Mhlongo. Unesitolo iVukuzenzele. Hayi, akekho lapha. Ngcono uyozama kwenye indawo. Next. Kungenzeka ukuthi Hey, ngithe hamba uyozama kwenye indawo. Next. Uyabona ukuthi usosizini olunjani mamgobhozi, kodwa wena uzongitshela imibhedo le. Ngibatshelile ukuthi uMhlongo indoda eqotho kabi. Awubheke nje nawe mntakwethu ukuthi umuhle kanjani. Nalesimangaliso salendlu yakho enhle kanje. Kusho ukuthi ke uMhlongo angathandana nentombazane yasesitolo. Ay, Nkosi. Akungitsheleke mamgobhozi okuyiyona nto oyihlekayo nje. Ikuphi okuhlekayo? Iyahlekisa yonke lento ethi uzongitshela yona. Kodwa wena wabanjani? Uhleka bayekeleni yani yona le? Uhleka nje. Sanibonani bakhozi. Awu Ndlovu, angibange ngisakuzwa noma ungeke. Beningangizwa kanjani uma nivimbaniswe ngomsindo kanje? Sawubona Mkhize. Nawe Mkhozi. Yebo Gatsheni. Anishoni-ke, umsindo wani ongaka ngosuku olubi kanje? Akuyena lo umamgobhozi ozongitshela impela. Uthini? Uthi uZakhe weqe nentombazane. Hawu, Mamkhobhozi, Hayi. Mina bengilandela abantu bezihambe bezikhulumela emgwaqweni. Akumina kozolungisa wonke lawo maphutha. Unamanga Mamkhobhozi. Ini! Kahle, makhosikazi. Wanele lo msindo. Wanele. Mina uthi mina nginamanga. Kulungile-ke. Ngeke ngiphinde nginitshele lutho. Salani. Mamkhobhozi. Zuzumuzi, baba wakho akekho ngapha. Awuze sibheke emshini. Uzibheke ukuthi akekho kunabantu. Hayi, akekho kulaba. Uyabona nawe, ugcina sofana nabo laba, bangahlukani notshwala. Wozani. Ngcolile nsizwa yakithi. Cha. Bayamlandula. Ngifisela inhlanhla sengathi ungabungcono ngambe uzama kwezinye iy'ndawo. Yabo. Hambe kahle mfethu. Sanibona dadewethu. Hello babazile. Sawubona nawe le nonwana. Hello Ben. Ngisacela uqhubekele nomsebenzi. Sengishayela ucingo konke ama-police station kodwa lutho bathi akekho. Hawu, uMazuzu Muzi nobaba omncane baphume wona lowo mkhankaso wokuyofuna. Bangitshelile Orlando ukuthi kuyafika. Uthi ubengadakiwe ubebhuquza. Ewu, loyo into yakhe. Angazi ukuthi beyofuna kufuna kuyo. Kukhona lapho saphuthuma khona. Bathe bazosheshe bangidedele ntambama. Ngizofika ngizokusiza. Kulungile Ben. Tata, ndodana kababa. Tata. Just inquiries. So. Kuselukop lapha. Ngakusiza? Cha, asinayo. Zama eJohannesburg Prison. Yebo. Bye bye. Ngakusiza ngani? Bengicela ukubuza ukuthi ukhona umuntu onguSolomon Mhlongo. Onesitolo ifukuzenzele? Ha, kanti uyamazi sikhulu? Cha, angimazi. Bashaya kabili ucingo bemfuna. Asinaye lapha. Ngiyabonga. Ngibuhlungu kakhulu ngingakwazanga ukukusiza. Sengathi unganenhlanhla umthole. Wait, thank you. Sawubona Zuzimosi. Ngabe uzobheka ubaba wakho? Athe ngilibheke khona ngapha. Wakulungile ngilandele. Nangu umuntu ongahlabe ubaba wakho. Hayi. Akusiyena ubaba wami. Mbhekisise Zuzimosi. Ngithe akuyena ubaba wami lo. Ungakhathazeki sisi, uzotholakala. Mfowethu, ngcono-ke ngifonele uMandlovu mhlambe yena kukhona-ke sekuzwile. Zuzimuzi mntanami, ngimtholile uyihlo baba. Cha, angimtholanga mina. Uyazi bese sithembele kuwena. Bakwethu, seliphelile-ke manje ithemba. Hawu mama, sizokwenza njani uma izinto zinjena? Mfowethu, ngibona ukuthi ngcono ngenyangeni. Ngizovuka kusasa ekuseni ngihambe ngenyangeni. Engazi kahle ukuthi ayingeke izigeje. Ngubani leyo nyanga sisi? Ngumkhonto magwaza lo wasemfula. Mfowethu ngisawolala. Angazi noma ubuthongo buzofika yini. Udakiwe futhi. Awubazi abantu wena. Makhosi. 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 Fumani bo. Makhosi. Siyavuma. Ngibona isithunzi sikamhlongo phakathi kwe. Fumani bo. Fumani bo. Siyavuma. Unya. Nkosikazi. Kubi. Fumani bo. Akho ayangithusa. Kunjalo. Nkosikazi, kumnyama. Pho, usho ukuthi Ngisho nokuthi ngabe ngisamfuna. Kodwa kumnyama. Usho ukuthi njengoba elahlekile asisobuye siphinde simthole. Makhosi. Uzotholakala. Pho-ke. Okunyeke lokho. Uzotholakala. Mina sengiqedile. Makhosi. Angifuni ukuthi ungikhokhele. Yena kodwa.